Ukufakazela ke lento le engiyikhulumayo la, ngivule incwadi kaMateyu 10 iverse 14. Mateyu 10 verse 14. Uvule yakho nawe mfowethu, nawe dadewethu, nawe mama, nawe baba. Yilowo nalowo ongayi kunamukela engawezwa amazwi enu, anothi niphuma kuleyo ndlu noma kulowo muzi nivuthulule uthuli ezinyaweni zenu. Iyaqalekiswa imizi yabantu abangalaleli. Mawulalela kahle, abantu abangalaleli uma betshelwa iqiniso, iyaqalekiswa imizi yabo noma amakhaya abo. 15. Ngiqinisile ngithi kini, kuya kuba ngcono ezweni laseSodoma nakwelaseGomora ngosuku lakwahlulelwa kunakulowo muzi. Niyazi ukuthi bekwenzakalana eSodoma naseGomora. Wena ongalaleli iqiniso uma ngabe liza kuwe, kuthiwa iSodoma neGomora lingcono kunomuzi wakho. Uwe waziyo ukuthi bekwenzakalana eSodoma neGomora, umdalo walibhubhisa nje kwakwenzakalana. Kuthiwa ke la lingcono iSodoma neGomora kunomuzi wakho, wena ongalaleli mawutshelwa iqiniso. Ngiyazi ukuthi akubona bonke abazongizwa ukuthi ngithini, kodwa ingcosana le engizwile ngiyombonga uNkulunkulu ukuthi ngudlulisile umlayezo athe siwudlulisele kubantu. 16. Bekani ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. 17. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini, banishaye emasinagogeni abo. Niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukukhuluma. Ngokuba akuyinina enikhulumayo, kodwa umoya kaYihlo okhuluma kini. Kepha umuntu oyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe, abantwana bayakuvukela abazali babo bababulale. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni, lowo uyakusindiswa. Nxa benizingela komunye umuzi, anobalekela komunye. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, aniyikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. Khulunywa nabantu abafana nathi ke, okuyibo abethekela abanye abantu iqiniso, abatshela abantu iqiniso, beshaywa bethuka. Njengoba ningithuka nje nenza konke nikuthandayo, kulungile bafowethu, qhubekani. Lokho kuwuphawu lokuthi niyangizwa ukuthi ngithini, lokuthi iqiniso lele nginethekela lona, yingakho ningithuka. Ukube beningangizwa beningeke ningithuke. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.